uJesu Kristu inkosi baba. Ngizoqala ngixolise ngangithe ngizofika ey'nkonzweni zabesifazane kanti sengilibele ukuthi ngine-appointment nodokotela ngalesimo engangakutshela ngaso esilapha esiswini. Kodwa umkhosi baba lo besingene kuwo wabantu besifazane uka-3 days ungenzele isimanga ngendlela emangalisayo baba. Bekunzima kakhulu ngoba bengasakhona ukulala ngaleli sayidi, kodwa uNkulunkulu wangenzela isimanga. Uma ngifika esibhedlele kuwusuku lwami kufanele ngabe ngiyohlinzwa ngalo, angibange ngisahlinzwa baba. Udokotela wavele wakhuluma nje isimanga wathi hhayi, awuke ume kancane, angiyiboni mina lento. Ngabheka uNkulunkulu ngathi Nkosi yami uhamba nami. Baba akugcine Nkosi yami baba uNkulunkulu, akubiyele akufihle nomndeni wakho. Ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Ngobaba uNtsibande umpostoli, ngibingelele nakumama uNtsibande umpostoli, ngibingelele abazalwane basentabeni yendlu kaJehova kuyabonelela, ngibingelele abazalwane basekhaya lezwi. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngokungipha lethuba. Bazalwane, ngimangaliswa uNkulunkulu. Ngacela umthandazo kubaba wami 18 ngelinye ilanga ngihlele ekamerweni lami ngifunda izwi. Ngithi ngisahleli ngizwe ngifikelwa ubuthongo obukhulu, ngigibela umbhede ngithi ngiyalala. Sengilele ngibone ukukhanya okukhulu la ekamerweni lami, ngibone kukhona umuntu ophumayo. Uma aphuma la ekamerweni lomuntu, uma ephuma nje umnyango ophumela ngaphandle, kanti kune-dining room, ngisho ukuthi kune-dining room. Mawusuka ekamerweni lami ungena e-dining room bese uphumela umnyango ophumela ngaphandle. Kodwa ngibone lo muntu aphumela emnyango ophumela ngaphandle, kodwa uphuma ekamerweni lami. Ngibone lo muntu abamba nje lo mnyango, ma ephuma kuqale kuba mnyama, kube mnyama lo bukhulu lobudeke. Aphume lo muntu nale ngaphandle la sekahamba khona sekumnyama. Ngiyambonga uNkulunkulu ukunqobela. Ngithi ngelinye ilanga kukhona amajuba asangihlupha isikhathi eside akhala la phezulu. Ngasikhathi ngalokuthandaza nasebusuku, ekuseni makufanele ukuthi ngilale, ngithi ake ngiphumule ngoba ebusuku ngiyathandaza. Amajuba arase kakhulu, ngamane ngamemeza kathathu ngathi uJesu Kristu inkosi. Ahamba lapho until namhlanje ngimemeze kathathu. Ngimangaliswa ile gama-ke bazalwane mihla namalanga. Ngelinye ilanga ngithi ngilele ngilethe ubufakazi bayingcwele. Ngelinye ilanga ngithi ngilele ngibone kwangathi igede lami alikhiywanga kanti siyalikhiya. Ngiphume ngithi ngiyokhiya igate, ngilele ngimbono. Ngiphume ngithi ngiyokhiya igede, mangithi ngibamba igede emva kwami ngizwe umsindo, nayinja nangumntwana omncane. Ngithi uJesu Kristu inkosi ngikhombele nje, uJesu Kristu inkosi ngikhombele umntwana, uJesu Kristu inkosi awe abheke phezulu umntwana. Ngithi uJesu Kristu inkosi umntwana avuke abaleke. Mangikhombe inja ngithi uJesu Kristu inkosi ize ife inja, ngiyibambe ngilahlele ngaphandle. Bazalwane, legama liyangimangalisa, legama liyangimangalisa, linomhlolo legama. Sengithembe lona ngasikhathi nanoma kunento engiyikhohliwe. So inhliziyo mangike ngathi uJesu Kristu inkosi, ngiqonda ngqo net la kunalento khona. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu nangey'fundo nje zakamama. Siyabonga mama uNtsibande, uyasikhulisa ma kakhulu. Kwangathi ikhathi sisindiswa besingasindiswanga indlela osifundisa ngakhona ninobaba. uJesu Kristu inkosi, boningi ubufakazi kodwa ngenxa yesikhathi. uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Amen baba. Siyabonga kakhulu baba. Amen. Hey, siyabonga. Hey, hayi ubumnandi obulaphayana. Hayi uyazi uvela ungabusazi-ke noma uyabuyela emumva konje vele thina ngoba sisindiswe kuthiwa siyahlanya. Manje ngavele kuthiwa sekuvuke lokhu kuhlanya kwethu mase singagcina sesingasabuyela emakhaya. Eyi kwakumnandi baba, kwakumnandi kuhle. Eyi uyazi ukuthi ade ngibaxoxele ekhaya bathe sebeyahalela-ke nabo ukuze entabeni. Ngithi kuhle abantu bakhona ngathi nazana kudala ufika nje ubesekhaya. Mangixoxela umama mncane ade ngimfonele, uthe nawe useyahalela ukuze entabeni. Angisazi-ke, sengathi uNkulunkulu angamenzela umusa ahalele agcine ehambile afikile. Ngathi nje usehhotela, yonke into yakhona inhle, first grade.
kuhle konke, yazi kuhle konke ungamsazi ukuthi uzozothini. Ema-bathroom ngathi nje usehhotela. Ema-bathroom kuhle, ema-toilet kuhle. Cha kuhle. Ayi cha, uyabona engakakhulumi omama laba bawu-2. Eyi kwaba lento yokuthi ingcweti yomsebenzi biyenza la. Hhayi baba uNtsimande ngibonile ukuthi hayi. uNkulunkulu mningi kuwe. Yonke yabona umuntu othanda izinto ezinhle lithi kuthiwa nje i-cleanliness lead to godliness. Izinto ezinhle futhi vele kaNkulunkulu ngeke uthande izinto ezinhle hayi uNkulunkulu uNkulunkulu ungamthandi. Hayi uNkulunkulu uyamthanda, uthanda izinto ezinhle, iquality yezinto ayikuhle. Ayikuhle uyazi ukuhle ungabusazi noma hayi kuhle futhi kumnandi niba mnandi cha mina ngisazi hayi cha umama niyasibusisa niyasithanda yazi ukuthi niyasithanda deep njengoNkulunkulu ethanda abantu ngeke uNkulunkulu mningi kini baba nomama hayi nabazalwane bonke uyazi ukuthi wonke umuntu oqala ukuya entabeni angasho ukuthi akaze ayibone lento. Uthando, ukuthandwa uzizwela ukuthi uyathandwa ungakatsheli ukuthi uyathandwa. Futhi awuthandwa ngoba umuntu esho ngoba just say uyakuthanda uzwe ulifile lolu thando. Siyabonga uNkulunkulu engathi anganigcina umndeni wakwaNsibande wonke agcina abazalwane bonke. Siyabonga amen. uJesu Kristu inkosi. Ngithanda ukubingelela to our loving Father and our beautiful Mother in the mighty name of our Lord Jesus. Ngiphinde futhi ngibingelele izindalo zezulu ekhaya lezwi nasentabeni kaJehova kuyabonelelwa egameni kaJesu esiphilayo inkosi esiphilayo. Sambonga kakhulu uNkulunkulu bazalwane. I just want to extend an appreciation kuzo zonke inkonzo esizitholile. What a mighty God we serve. Ngempela sizizwela ukukhona kwakhe kuzo zonke inkonzo from Friday until Sunday. We thank you for all the instructions that he gave us. Makasizeke lasenze as instructed. Ngithanda ukusukuma ngibonga uNkulunkulu fakazi nje obenzekile la ekhaya. Monday at about 11:30 at night, my brother was attacked by imoy. Because zakhe ngibizile imemezi nayithukile. Mengifika laphana ngifike ngathi usesimeni sokuthi uhlaselekile in such a way ukuthi njengomuntu othola ama-fits like he was umzimba wakhe uqinile ungathi nje elwa. I just couldn't understand but bebonakala uhlaselekile. Ngangena ngamemeza igama namandla ngathi Jesu Kristu inkosi phezu kwempilo yakhe elwa ekhuluma i-language esinge-understand but ngaqhubeka ngabe ngithenje ukuthi Jesu Kristu inkosi phezu kwempilo yakhe. And then waya wayesa ngibona ukuthi uyathamba ngisolele ngiqhubekile nje ukuthi Jesu Kristu inkosi waya wathamba waze waphaphama wangazi ukuthi kwenzakalani. Wasibuza ukuthi kwenzakalani. He couldn't remember anything. Sambonga kakhulu uNkulunkulu osilwele kule mpi besibhekana nayo. Sibonile protection yaNkulunkulu. Sambonga kakhulu for protection esithola ekhaya lezwi. It was very hectic but ngamandla wakhe sikwazi ukunqoba. We just want to say thank you bazali bethu mama nobaba. Siyabonga kakhulu umkhuleko kuyeni njalo sikhulekela thina nabantwana bethu emakhaya. Siyabonga kakhulu. May God continue asibekele nina and protect him. Nathi siyanikhulekela njalo. We love you so much, our parents. Singaphimisa kaNkulunkulu ngempela. He is a mighty God indeed. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu uyinkosi baba. uJesu Kristu uyinkosi. Ngithemba baba nigcinekile. Hayi si-right nathi. Baba nje siyakhuleka, siyacela inkosi uJesu ikufihle ngaphansi kompheme wayo ninomama ngoba siyabona izitha ziningi. Impi yalwa
and manje ngathi isilwa kakhulu kunakuqala. Usathane ngempela udiniwe, ukhipha ngisho abantu abazokhuluma kuma-voice notes nje ekugcwala izwe lonke. Khona i-voice note nje esivene yagijima ngathi iney'nyawo, yagcwala nje izwe lonke, ifakwe emagruphini, bayikhulumela konke abakuthandayo abantu nje. Le-voice note nje umzalwane lona ukhuluma izinto ey'ningi sampe ubaba useyitholile. Kodwa nje siyakhuleka ukuthi nje iNkosi Jesu inifihle ninomama, niwenze lo msebenzi, ibandla oluthathe uze uyolifaka ezulwini, ikufihle iNkosi Jesu. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu inkosi. Baba, ngiyacela uxolisa ukubonga. Ngilalela inkonzo yanamhlanje. Siyabonga amaqiniso Baba akhulumayo. Siyabonga kakhulu Baba uNkulunkulu akubusise. Siyabonga nakumama. Siyabonga Baba bengilalela inkonzo, ngiyahluleka ukukhuluma kodwa ngifisa ukudlulisa ukubonga. uNkulunkulu asigcinele wena nomndeni wakho, akuphephise. Siyabonga amaqiniso akhulumayo kuleli. Siyabonga Baba kakhulu, dlulisa ukubonga. Siyawudumisa uNkulunkulu ngawe, simnika udumo uNkulunkulu. Siyambabaza, siyambonga Baba, usinethele wena empilweni zethu. Siyabonga uJesu Kristu inkosi. Siyabonga Baba uNkulunkulu akubusise nomndeni wakho. Ilalela inkonzo amaqiniso angaka. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu akugcine nomndeni wakho. Ngabangenza iphutha mangadlulisa ukubonga. Siyabonga Baba, siyabonga Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Baba, ngiyabingelela ekuseni egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngicela uzothola ubufakazi nje ekuseni ngenkonzo yabo ingqungquthela yabantu besifazane. Ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu oye wangihlelela mina le nkonzo. Okukhulu engimbonga ngayo ukuthi ngingathi zonke indleko sibhatalwe nguye uNkulunkulu, ukuhamba nokubuya, ukudla. Mina into engingayenza, ngingazama imali yokuthi maybe ngidle endleleni, but ngayibona nayo incane imali yakhona. Kodwa ngithe mase ngibuya nge-Sunday, ngingasho ukuthi ngifike la endlini, ngingasho ukuthi ithe iphela inkonzo abantu besifazane, uNkulunkulu wabese edile phezu kwemali bekangipha zona during inkonzo. Wa-eda ngo-300. Ndambonga kakhulu, ndabona nje ubuhle bakaNkulunkulu ukuthi ihlelwe nguye nje ukuthi yonke le nkonzo kungabikho ndleko, kungabikho mali ephuma epakethini lami, kodwa yena enze icebo lokuthi angondle ngomoya aphinde angondle nangenyama. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, ngiyamphakamisa. Empeleni uNkulunkulu, ungubaba uNkulunkulu onamandla, ongenza yonke into. Engatholanga advice emntwini, engaphaphathanga emntwini, kodwa enzele igama lakhe udumo. Ngiyambonga kakhulu baba uNkulunkulu angenzele kona. Ngithi uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ekuseni ngiyabingelela kumpostoli baba uNsibande,
Bingelele nakumama umpostoli, bingelele nasemndenini egameni likaJesu Kristu ophilayo. Ngiyabingelela nakubazalwane ekhaya lezwi. Ngiyabingelela nabazalwane entabeni kaJehova kuyabonelelwa. Inhliziyo yami nje igcwele ukumtusa kakhulu uNkulunkulu. Ngifisa ukumbonga nje kakhulu iy'nkonzo ebesinazo zabesifazane uNkulunkulu esibusisa ngokomoya. Sondliwa nangokwenyama ngohlobo lwesimanga. Bakhuluma abafundisikazi beshiyelana inkundla. Siyambonga uNkulunkulu. Akekho bengasinakekela ngalolu hlobo esilibona lwenzeka entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Inhliziyo yami ayingabazi ukuthi impela imikhuleko ekhulekwa khona iyaphendula usuku nosuku. Sibonga nje nesisho sethu esithi uJesu Kristu uyinkosi esivula yonke iminyango. Uthobe ngisho izifo egazini nobukuzwa uzwe kuphela nalobo buhlungu nalelo bala ungasalizwa. Bengihlushwa nayibhobo, akukho nje la umzimba wami buhlala unganakho ukukhululeka. Kodwa ngiyambonga uNkulunkulu. Ngibonga isimemo ngangithunjwe ngisho ko-Facebook, ngihlale khona lize lishone ilanga ngingazi nje ukuthi ngithithiza ngenzani. Kodwa ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi wazembula ngamenywa ngabasekhaya lezwi. Ngiyafisa nje ukuhlala ngingasuki ngoba ngazi ukuthi ngingayaphi, ngingakufumanaphi lokhu kuphila okungaka. Ngibonge nje uNkulunkulu wasigcina nasenkonzweni ube nathi ngohlobo lwesimanga. Wasithwala nangey'nqola zomlilo noma sesibuya sahamba kahle. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu, sibonga uthando lwabazali olungaka. Siyambonga kakhulu sithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyanibingelela nonke bazalwane bale group. Ngiyanibingelela sithandwa zezulu. Bengiwumama oshawe si-stroke, washawa kathathu si-stroke. Ubengakwazi ukuguqa. Bengikhuleka ngimile. Kodwa since nje ngifike kule group, yangitshela ukuthi kuyaguqwa amakhulekwa. Izolo ngiqalile ngazama ukuguqa. Hhayi, kwaguqeka bathandekayo. Noma kusenzinyana. Nanamhlanje ngazama futhi ukuguqa. Ngibonga nje kakhulu umama owangifaka kule group. Ngibonga ubaba uNtsibande nomama uNtsibande. Ngisehlelweni lokuvuma izono zami. Ngiyafisa ukuqhubekela phambili bathandekayo. Ngoba ngiyafisa ukuthi ngivume izono zami. Ngikhululeke njengabanye bonke abazalwane. Inkosi umsonibusise. uJesu inkosi. uJesu inkosi nakulo hlangothi lami olufile. uJesu inkosi nakulo hlangothi lami olufile. uJesu inkosi nakulabantwana bami abangasebenziyo kodwa babe befundile. Nilaleni inkosi bazalwane. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela umpostoli ubaba uNtsibande, ngiyabingelela nomama, ngiyabingelela abazalwane bonke basekhaya lezwi, bingelele abazalwane bonke esinabo entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Cela ukudlulisa ubufakazi Nkosi yami, ngibonga uNkulunkulu imisebenzi kaNkulunkulu angenzele yona ngokungihlanganisa nani bazalwane egameni likaJesu. Umzalwane ongifakile lapha egruphini. Kuningi engikufundile nengikutholile, okunye bengikwazi. Ngineminyaka-ke bazalwane ngaphenduka, kodwa nje bese ngifana nomuntu kahle kahle nje ngawakudala, kodwa bengilo ngishumayela
hlabelela ngithi ngisindisiwe. Hheyi kodwa ngifike lapha ekhaya lezwi ngifunde okuningi. Siyabonga kakhulu baba. Ubufakazi bami nje bumi la ekuthenini ngibhukhela ukuvuma izono. Emva kwalokho ngazibhala bazalwane. uNkulunkulu wangihawukela, wangihlambulula, wangiqala kabusha. uNkulunkulu bengihlushwa-ke amadimoni, bengilala namadimoni bazalwane. Ngiphuphe nje umuntu wakithi ongasekho ngilele naye, kangangokuthi bese ngigula njengomuntu ogulayo nasemzimbeni. Although ngithi ngisindisiwe, kodwa nje umthandazo wami ubungasasebenzi, bese ngiphila nje ngokugula. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, amadimoni avalelisile bazalwane. Ngike ngafakaza ngoLesine emkhulekweni womama, ngoLesine emkhulekweni wabesifazane ngapha ngakithi, ngathi ngafakaza bazalwane. Amadimoni lavele labuya idimoni lithi lizozama, hhayi lathola ukuthi cha, uNkulunkulu semi ngakimi. Inkosi uJesu ingisibekele ngenkazimulo yayo, lahluleka ukwenza ebelithi lizokwenza. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi amadimoni avalelisile, sengiyaphila, sengigezekile. Ngisho ebusweni ngigezekile, ngigezwe kabusha igazi lenkosi uJesu Kristu. Ngiyabonga kakhulu. uNkulunkulu aniphilise, aniqhubezele phambili baba, egameni likaJesu, uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Ngiyathanda ukubingelela kuwe baba nomama. Ngibingelele nasekhaya lezwi, nasentabeni kaJehova kuyabonelelwa. Baba, ngithanda ukudlulisa ubufakazi ukuthi ngike ngaba nokuphatheka nje ngiphatheka. Ngiphethwe yisisu engingasazi, kodwa uNkulunkulu emuhle njalo. Ngomkhuleko waka-May 18 ngaguqa. Sakhuleka ney'ngane zaguqa nami, sakhuleka sonke. Ngingakaqedi nokuwuqeda lento ekade ngibambe esiswini, yavele yashabalala nje, yavele yashabalala. Ngakho ngithi ngithanda ukubonga isandla sikaNkulunkulu esisafinyelela phezu kwami ngomkhuleko waka-May 18, futhi nokukholwa ukuthi simkhole uNkulunkulu ngayo yonke inhliziyo yethu nangakho konke. Ngiyathanda ukumbonga uNkulunkulu kukho konke angenzele kona kuningi baba. uNkulunkulu uyasenzela yonke into. Siyambonga baba kakhulu uNkulunkulu ngey'fundiso zakho nangey'nkonzo esilalela njalo. Ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi.